usuku uNkulunkulu alwenzileyo lolu masijabule sithokoze kulo. Isonto ke la21 emveni kokwehla komoya oyingcwele. Ngakho ke hlokomani nihalalise ngosimakade ninamazwe onke mkhonzeni usimakade ngokujabula nisondele phambi kokusobakheni kuba nithokoza. Yazini ukuthi usimakade uNkulunkulu ngoyosenzileyo asizenzanga thina sibe ngabantu bakhe nezimzezelo lakhe. Ngenani ke masangane akhe ngokubonga nasemagcekeni akhe ngokudumisa ngibongeni nincome igama lakhe ngokuba muhle usimakade umusa wakhe umi phakade ukwethembeka kwakhe umi ezulwaneni ngezulwana. Ngakho ke inkonzo yethu iyaqhubeka ke ekhasini 104 eincwadini zethu zomkhuleko. Inkosi inani. Dumisani usimakade makudunyiswe uNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Malidunyiswe igama lakhe manje naphakade. Amen. Uzuko kuThixo ezulwini, uxolo emhlabeni ebantwini bakhe emhlabeni. Nkosi Thixo kumkani wasezulwini, Thixo onguba ungamandla onke, siyakunqula, siyakubulela, siyakubonga ngenxa yobukhulu bozuko lwakho. Nkosi Yesu Kristu okuphela kwenyana kayise, Nkosi Thixo mvana kaThixo, wena ususisono sehlabathi, senzele inceba. Wena uhleli ngasekunene koyise, yiva umthandazo wethu, ngokuba ngwewedwa ongcwele, wewedwa inkosi, wewedwa phezu konke, Yesu Kristu nomoya oyingcwele buqaqalo bukaThixo oyise. Amen. Masithandaze umthandazo wecollector. Thixo ongamandla onke, ekutyhilele kuwe zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke iminqweno, ongenakho nokufihlelwa nto, hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu, ngokusiphefumlela ngomoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokulifaneleyo ngaye uKristu Nkosi yethu. Nkosi yiba nenceba. Kristu yiba nenceba. Nkosi yiba nenceba. uYesu wathi uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo, uyakumthanda ummelwane wakho njengokuzithanda ngako. Kule mithetho emibini kuxhomekeke wonke umthetho nabaprofeti. Masizivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale elithandweni naseluxolweni nabamelwane bethu. Thixo ongamandla onke, bawethu wasezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sibonile ngetyala lethu, ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, nangako esithe sakwenza ngenxa yonyana wakho uKristu Nkosi yethu. Sixolele konke okudlulileyo, wenze uba sikhonze ngenhlalo entsha, uzukiswe igama lakho. Masilaleleke amazwi entethelelo, amazwi okubuyisana noNkulunkulu, amazwi okubuyisana nendalo kanye nalabo esakhelene nabo. uNkulunkulu somandla uthethelela bonke abaphila oqinisekileyo, makanihawukele anithethelele izono zenu nikhulule kuzo, animisa niqinise ekulungeni konke, anigcine ekuphileni okuphakade, ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masikhuleke. Nkulunkulu onamandla onke, usikhombisile ngendodana yakho ukuba sithandane kanjani. Siphe ukuba sikuthande ngenhliziyo yethu yonke, sithande nomakhelwane bethu njengalokhu sizithanda thina. Sicela ukuba uthande sikuthanda ngalo, luchichime ukuze sikukhonze ngentokozo
nokuba sibe ngofakazi abaphilisayo kumakhelwane bethu ngoJesu Kristu Nkosi yethu okhona ibisibusa nalo ngoyingcwele uNkulunkulu moya njalo kuzube phakade. Amen. Isifundo sibhaliwe kwincwadi uDeuteronomy chapter 34 soqala ukufunda kuverse 1. uMose wakhuphuka emathafeni akaMowabi waya entabeni yaseNebo esiqongweni sasePhisika esimalungana neJeriko. uSmakade wamtshengisa izwe lonke lakwaGileyadi kwaze kwaba kwaDani noNefathali wonke nezwe lakwa-Efrayimi nelakwaManase nezwe lonke lakaJuda kwaze kwaba selwandle lasentshonalanga neningizimu nethafa lesigodi saseJeriko umuzi wamasundu kwaze kwaba seSowari. uSmakade wathi kuye, nanti izwi engalifungela o-Abrahama no-Isaka noJakobe ngathi ngiyakunika lona inzalo yakho ngikubonise lona ngamehlo akho kepha awuyi kuwela khona. Wayesefela khona ezweni lakaMowabi uMose inceku kaSmakade njengezwi likaSmakade. Wambela esigodini sasezweni lakwaMowabi malungana neBethi Peyori, kepha akukho muntu olaziyo ithuna lakhe kuze kube namuhla. uMose wayeneminyaka 120 ekufeni kwakhe. Iso lakhe lalingafiphele, amandla akhe ayengakanciphi. Abantwana bakwa-Israyeli bamkhalela uMose emathafeni akaMowabi izinsuku ezingama-30. Zaphela-ke izinsuku zokukhala ekumlileleni uMose. uJoshua indodana kaNuni wayegcwele umoya nokuhlakanipha, ngokuba uMose wayebekile izandla zakhe phezu kwakhe. Abantwana bakwa-Israyeli bamlalela-ke benza njengalokho uSmakade emyalile uMose. Akuvelanga ngasemuva kwa-Israyeli umprofethi onjengoMose owazana noSmakade ubuso nobuso. Nezibonakaliso nangezimangaliso zonke amthumela uSmakade ukuba azenze ezweni laseGibhithe kuFaro nakuzo zonke izinceku zakhe nakulo lonke izwe lakubo. Nangesandla sonke esinamandla nangayo yonke ingebhe enkulu akwenza uMose emehlweni abo bonke abakwa-Israyeli. Lizweni izwi leNkosi. Wakuba njengokuphakama kwezulu phezu komhlaba, unjalo umusa wakhe phezu kwabamesabayo. Egameni likaNkulunkulu Indodana noMoya oNgcwele. Amen. Namhlanje ivangeli lethu likhuluma ngendaba ecishe abaningi sizwa njalo masenkonzweni esikhathini la silungisela khona ukuguquka nokuthethelelwa kwezono. Bheke lapha kuverse 37 ethi uJesu wathi kuye, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho." Yilowo umyalelo omkhulu nowokuqala. Owesibili ofana nawo uthi, "Womthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena." Kuleyo miyalelo emibili kubambelele imithetho yonke nabaprofeti. Uthando ke linto enhle eyisipho esisiphiwa uNkulunkulu ngokungabheki ibala, ngokungacwasi, ngokungabheki status nalevel. Kepha ngesinye isikhathi ngenxa yokuhamba kwethu emhlabeni sibona izinto, sigcina sesithi uthando ayikho into ebuhlungu njengothando. Kepha-ke into eyenza sisho njalo ukuthi thina sisuke sikhuluma ngothando esilibheke livela kubantu. Uthando esibheka luvela kubantu vele liyosiphatha kabi, liyosihlukumeza ngoba vele lunelimit. Uthando lwabantu liyaphela, kepha olukaNkulunkulu linika ukunaphakade. Uthando lukaNkulunkulu lumnene, lungcwele, luyanakekela. uNkulunkulu usithanda ngendlela yokuthi noma ngabe isiphi isikhathi noma ngabe senzeni kuyena,
akahleli ebukhosini bakhe ebheke ukuthi konje iphutha lakho lenza nini ukuze ngikwazi ukuphindiselela noma ngikwazi ukususa endaweni nasenhlizweni yami. Uthi ke umpostoli Paul kwabaseKorinte bokuqala lapha kuverse 13, noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi kepha ngingenalo uthando ngiyithuse liqheqezayo nensimbi encincithayo. Ohambweni lethu lobuKristu sibizwe ukuba sizomsebenzela. Ekumsebenzeleni kwakhe siyakhuluma sifakaza ngaye. Kepha umpostoli Paul uyasixwayisa ukuthi noma ngabe singafakaza ngaye kepha enhlizweni zethu uma singenalo uthando lwakhe sifana nezinsimbi ezikhencezayo, insimbi ezincithayo. Namhlanje ke bengithanda ukuthi sibheke umyalelo wesibili. Umyalelo wesibili othi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umyalelo obaluleke kakhulu kuthina abantu. Njengayo yonke imiyalelo uNkulunkulu asinikeze yona emhlabeni. Sibheke ukuthi ubani umakhelwane wethu na. Ngikhumbula indaba yendoda umphathi womthetho owaziyo kahle ngomthetho uya kuJesu umbuza ukuthi ubani umakhelwane wakho na. Umbuza lo mbuzo emva kokuba kade embuze ukuthi yini akumele ayenze ukuze abone umbuso wezulu. Kanjalo uJesu abesemphendula ngokumbuza ukuthi uthini umthetho. Awusho umthetho ukuthi wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho, komphefumulo wakho nangengqondo yakho yonke. Kanjalo uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Athi uJesu yebo uphendule kahle. Abesembuza ukuthi ubani umakhelwane wakho. Amphendule uJesu ngokumxoxela ke indaba ethi ekhuluma ngomSamariya olungileyo. Lapho emvezela khona ngokucacileyo ukuthi ungubani umakhelwane wethu na. Endleleni yethu ke kumele sikwazi ukuthi umakhelwane wethu akuyona ingane yami, akuyena umakhelwane owuneighbor, next door neighbor wami, kepha yiwonke umuntu esihlangana naye, wonke umuntu esidila naye ekuhambeni kwethu ungumakhelwane wethu. Uthi ke umyalelo kaNkulunkulu masithande bona umakhelwane ngendlela thina njengalokho sizithanda thina. Okusho ukuthi awukwazi ukumthanda umakhelwane wakho ungazange uqala wasithanda wena. Ngoba lento isho ukuthi awukwazi ukunikeza into ongenayo. Apostle Paul ke uyasipha umhlahlandlela lapha yana kuPhilippians chapter 2 ofunda uverse 2 to 3. Uthi ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe, kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Yilowo nalowo angabheki okwakhe, kepha yilowo abheke nokwabanye. This verse of scripture takes me to a story. Engisithandayo kakhulu istory sikaRuth noNaomi. Sithola lapha encwadini kaRuth. Siyezwa ke eBhayibhelini ukuthi uNaomi wayeyiforeigner endaweni yaseMoab. Esuka eBethlehem exoshwe ukuthi there was isomiso khona. Wayesebuya ke nomndeni wakhe, umyeni wakhe namadodana akhe amabili. Mayifika kamadodana akhe amabili lapha abeseshade izintokazi zakhona eMoab, uRuth noOrpah. Ekuhambeni kwesikhathi umyeni kaRuth kaNaomi wabeseyashona kanjalo namadodana akhe. Wayese-decide ukuthi cha uzobuyela back kwelakubo eBethlehem. Kodwa before abuyele kwelakubo eBethlehem uye wathi akarelease labantwana ababili omakoti bakwakhe ngaphambi kokuba ahambe ukuze bona babuyele kwelonina wabo. Indawo ke mina engithintayo kakhulu le ukuthi uNaomi bekwipoint la engenalutho khona, esebuhlungwini esebunzimeni, kepha within leso space akazange athathe ubunzima bakhe nobuhlungu bakhe abenza inkinga yomakoti bakwakhe. Phakathi kwaleso space
still ukwazile ukuthi abhekelele abanye abantu, abhekelele umakoti bakwakhe ukuthi enze sure ukuthi bayasala, bayajabula, bayaqhubeka nempilo yabo ngaphandle kwakhe, ngoba yena akasenalutho azokunika bona. Uthi kibo hambani libuyele kube yilowo nalowo endlini kanina. USomandla makanenzele umusa njengalokhu nanenza kwabafileyo nakini. Uyabadedela ukuthi bahambe uphinde ubanikeza isibusiso. I find uNaomi an amazing character. Ukuthi ebuhlungwini akathatha ubuhlungu abenze omunye umuntu, kodwa uthatha ubuhlungu abone ubuhle nokulunga angakwenza komunye umuntu ngaphandle ukuthi azibhekelele yena qala. Indlela ke impendulo emangalisayo evela kuRuth. Uthi uRuth ungancengi kuba ngikushiye. Ngibuye ngingakulandeli. Ngokuba lapho uyakhona ngiyabuya khona nami. Amazwi amakhulu lawo, commitment enkulu le enikezwa kuRuth selflessly back to umamezala wakhe ngomusa nangibele obuyisimangaliso. Uthi ngiyabuya khona nami nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami. Athi uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami. Selfless love. Loving your neighbor as yourself. Ngoba ukuba uRuth ubengenalo uthando yena kuqala, ubengekakwazi ukunikela ngothando kuNaomi. Ushiye konke kwakhe ezweni lakubo la bezoba comfortable khona ukuthi noma ngabe ikuphi ahlangana nabo kodwa nako empilweni kodwa uyazi ukuthi unabantu babo beduze kwakhe. Wavuma wathatha uhambo lokuyezizweni. Aye la uNaomi ngamazi ukuthi uyapi khona, ukuthi uyophila impiloni kodwa wazikhomitha ngenxa yothando, ngenxa yokuzinikela othandweni lakhe kumamezala wakhe. Bekungena status uNaomi that she had to show. She had nothing. Hence she said to them, I have nothing to offer you. Kodwa uRuth akashongo ukuthi khonani phambili. Yini engizofike ngiyithole mina? Ngoba uma ngikhomitha my life kuwena kuzofanele kube khona engikutholayo. Which are the things esizizwayo these days ukuthi angikwazi ukukhomitha my life to you unless you have something to offer me. Uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. It's a wonderful way of showing love to one another. What Naomi did kumakoti bakwakhe and what Ruth did back as reciprocating uthando lwakhe nomusa wakhe nomusa kamamezala wakhe. Uthi John 1 chapter 4 wafunda verse 12. uNkulunkulu akazange abone umuntu. Uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi nothando lwakhe luphelele kithi. Makasisize uSomandla endleleni yethu, sivule inhliziyo zethu sikwazi ukuthanda omakhelwane bethu ngendlela esizithanda ngayo nangendlela yena asifundise uthando ngayo. Egameni likaNkulunkulu sisebenza. Amen. Sawuvuma isivumo sokholo saseNikeya. Siyakholwa kuThixo omnye, uyise ongamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nezinto zonke ezibonakalayo nezingabonakaliyo. Siyakholwa kwinkosi enye, uYesu Kristu, okuphela konyana kaThixo, owazalwa nguyise kwasephakadeni, uThixo ovela kuThixo, ukhanyiso oluvela kolukhanyiso, uThixo wenene ovela kuThixo wenene, owazalwa engadalwanga, emonye noyise. Zonke izinto zenziwe ngaye, ngenxa yethu thina bantu nangenxa yosindiso lwethu wehla ezulwini ngamandla kaMoya oNgcwele, wazalwa intombi uMaria waba ngumuntu. Ngenxa yethu wabethelwa emnqamlezweni ngemihla kaPontius Pilato, wevuka unzima wafa wangcwatywa.
Ngomhla wesithathu wavuka ngokwezibhalo wenyukela ezulwini uhleli ngasekunene kayise wokuya esebuqaqawulini eza kugweba abahleliyo nabafileyo obukumkani bakhe kungasayi kuphela. Siyakholwa kuMoya Oyingcwele, iNkosi uMdlisi wobomi, uphuma kuyise nakunyana, unqulwa ezukiswa kunye noyise nonyana, wathetha ngabaprofeti. Siyakholwa kwikerike engcwele ekatholika yabapostile. Sivuma ubhaptizo olunye lokuqolelwa kwezono. Sijonge nokuvuka kwabafileyo nobomi bephakade elizayo. Amen. Umthandazo B, ephepheni 112. Xa sizawuthandaza sikhumbula bonke abasezingxakini zengcinezelo, abo bangasebenzi, abo babhekene nesimo se-COVID, izimo zonke abathi babhekana nazo, abantu abangomama nabantwana ababhekene nokuxhatshazwa, nabo abanye bangenakuthula. Siqalise ke umthandazo. Thixo ongamandla onke, bawethu osezulwini, usifundisile ukuthandaza nokwenza imibulelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela imithandazo yethu esiyenzela ikerike ekatholika, iwazi amandla omoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele, bahlale bemanyene besemthandweni lwakho. Sithandazela isicala sakho uVicar General Sibisi, uBishop wethu kunye no-Archbishop wethu nabo bonke abalungiseleli belizwi nesakramente zakho, ukuze bathi ngenhlalo nangokufundisa kwabo balubonakalise uzuko lwakho, ukuze zisondeze kuwe zonke inhlanga. Luleka uphumelelise, siyakuthandaza, abo bazama ukusasaza kwendaba zakho ezilungileyo, uwakhanyisele ngomoya wakho onke amaziko omsebenzi nawemfundo nawokuphilisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ingakumbi uPresident wethu Cyril Ramaphosa, ukuze balawule ngobulumko nangokulungisa, bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke. Kweli bandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lwakho lwasezulwini, ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezilulamileyo ezikuhlonelayo, sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Ngokwempesane yakho bawo, yonwabisa uphilise abo basezinkathazweni nasezinsizini, abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga, sikubulela ngabangcwele bakho bonke, ngokukodwa nentombi esikeleleyo Maria, unina kaYesu Kristu Nkosi yethu, esimkhumbula ngexesha nangawo amagorha okholo ezizukulwaneni zonke. Saye siyaleze izicala zakho ezafayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nazo kwinzaliseko yovuyo lwakho okungapheliyo. Kwenze okuba ungcwele ngenxa kaYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ukuhlelwa kwezipho. Uyabongeka Nkosi Nkulunkulu wendalo yonke, lesi sinkwa esisinelayo sisithole ngomsa wakho, sivezwa umhlaba, senziwa izandla zabantu, siza kuba isinkwa sethu sokuphila. Uyabongeka Nkosi Nkulunkulu wendalo yonke, leli wayini esilinikelayo lisithelo somvino umsebenzi wezandla zabantu, silithole ngomsa wakho, liza kuba isitsha sethu sensindiso. Asiqhubeka nenkonzo, sisekhasini 514 isilungiselelo sokwamukela. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade, mina ngiyamvusa ngomhla wokuphela. Ngokuba inyama yami ingudla isibili negazi lami lingiphuza isibili. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye.
Somandla uNkulunkulu ophakade sisondela esakramenteni lendodana yakho evele yodwa inkosi yethu Jesu Kristu njengabagulayo siza enyangeni yokuphila njengabangcolile emthonjeni wesihawu njengezimpumputhe ekukhanyeni kwenkazimulo okuphakade njengabadingayo enkosini yezulu nomhlaba njengabahambaze enkosini yenkazimulo. Singasho kanye ngalesikhathi sithi ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami, ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami, ngena Nkosi Jesu enhlizweni yami. Masikhuleke Jesu makuthi konke ukuphelela kwakho kugobhoze kimi, umzimba negazi lakho kube ukudla nokuphuzwayo kimi, inhlupheko nokufa kwakho kube ngamandla nokuphila kimi. Jesu nxa unami nginako konke, isiphephelo engisifunayo masibe semthunzini wesiphambano sakho. Mangingabaleki othandweni lakho ongipha lona, kodwa ngibambe ungikhusele kokubi. Noma mina lapha ngifa ngikhanyisele ngokukhanya nangothando lwakho, ngibize njalo kuze kufike lolo suku lapho ngikanye nabangcwele bakho ngiyokudumisa okungunaphakade. Amen. Sesiyayiphetha ke inkonzo, senza umkhuleko wokuphetha ekhasini 128. Bongani uSmarte ngokuba enomusa, isawu sakhe asipheli naphakade. Somandla uNkulunkulu ophakade, siyakubonga uba ngalezi mfihla lezingcwele usondlile ngomzimba negazi lendodana yakho umsindisi wethu uJesu Kristu. Nanguba usilondolozile ngalesakramente emzimbeni wendodana yakho oyibutho labantu bonke abakholekayo. Sisize siphelele njalo singalamalunga aphilayo lobudlelwano obungcwele, nokuba sikhule ekuthandeni nasekulahla uthandwa nguwe ngoJesu Kristu inkosi yethu, okhona ibusa nawe nomoya engcwele uNkulunkulu munye kuze kube phakade naphakade. Amen. Sisho kanye sithi Baba Somandla, sizinikela kuwe sikuJesu Kristu inkosi yethu ukuba sibe umhlatshelo ophilayo, sithumele ezweni ngamandla kamoya engcwele, siphile sisebenze ngendlela oyakudunyiswa ubatshazwe ngayo. Amen. Asemukeleke isibusiso. Ukuthula ke kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke agcine ke inhliziyo nezingqondo zenu ekumazi simthandeni uNkulunkulu nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Nesibusiso sikaNkulunkulu Somandla uyise nendodana nomoya engcwele masibe phakathi kwenu sihlale kini njalo. Amen. So ke hambani ngokuthula niyothanda nisebenzele inkosi egameni likaKristu. Amen.